Walokhu umozela nje yini kwezenjani khuluma. Phela selungihlula uthando laleya nsizwa yakaKhumalo, umzilikazi kaMashobane. Ihe, usuwazi ngisho nethazelo zakhona esikuthathe ngempela lensizwa. Sengize ngalenzwa noculwayo, kumele ngenze njani? Ungakhohlwa-ke Ntombi njengoba usungene kulesi sigaba sakho sokuqoma ukuthi wena usahlolwa futhi usayintombi. Uyakhumbula ukuthi ugogo Emfuleni wasitshela ukuthi ungamvuleli umfana amathanga emengakayi kokhokha ekhaya. Uma ulala nomfana uyamsongisa uvale amathanga, lala lapha etshela ukukhombisa. Uyabona-ke masulale nomfana, uthatha iy'nyawo zethu. Mfana ungamvumeli ukuthi akuhlule ngamandla ngoba uyothatha igugu likama wakho. Ngoba ngiyabona ukuthi le nsizwa esikuthathe ngempela ungawenzi amaphutha isikhonto sizinto. Uyabona-ke lolu lucu lwakho othi usulenzile. Kuzomele silithathe siyolinikeza iqhikiza. Wakhuluma-ke nawe ngazi ukuthi iqhikiza. Kodwa kusho ngiyabuza.